Sanibonani bathandi bomculo, ngiyabingelela kakhulu inhlonipho enhla nasezansi South Africa yonkana. Lo bingelela abafowethu uMjabulisi umfana kaZondi owaziwa kakhulu eqenjini ophimele imnandi. Laziwa khona kakhulu. Bafowethu ngilana ngizothola iCD kaMjabulisi entsha sha kule 2021. Ngisebenza uMjabulisi kulonyaka ngoba ningibona ngilana ngilethela nje umsebenzi wami onengoma ezimnandi kakhulu. Ngisebenza kakhulu futhi ngokuzikhandla khona laphana. Bafowethu isihloko sithi 24 hours. Ziningi kakhulu ingoma ezimnandi lapha. Kuna ingoma engisebenze noMdumazi mfowamhlongo oyigeza lendalo. Iyona kunengoma engisebenze nayo emnandi lapha bafowethu. Ngiyanxusa kakhulu ukuthi ningisupport kakhulu kuyona le CD kaMjabulisi. Ngiyacela nje kakhulu ngiguqe phansi nje ngedolo, ngicela nje kuningi. Ngicela nithokozele kakhulu umsebenzi wami bafowethu, ngiyabonga, ngiyacela nje kakhulu. So bafowethu uMjabulisi umfana nje omncane nje oyishaya kahle ingoma nje futhi emnandi ngempela. Ngicela ukunxusa kakhulu kubahleli bemcimbi, nginxuse ukuthi bebebheka ngakithi. Ngiyacela nje kakhulu eliphathe kakhulu igama laMjabulisi. Ngiyacela nje kakhulu. So uMjabulisi kunama page akhe lapha ku Facebook okuthiwa Ophimele Imnandi SA. Ngiyacela ukuthi nimlikele lapha. So ngizoshiya nenamba yami lapha, ikhona lapha, iyavela lapha escreenini. So for ofuna okuningi ngaphezulu kwaMjabulisi kunenamba ebhalwe lapho bookings lapha, ikhona lapha escreenini, uzoyithola nakhona. So zonke iy'nhlelo zokusiyithola khona. Bafowethu angeke ngande ngamaningi, ngizocela nje ukuvala lapho, ngizocela i-support kakhulu kunina, ngiyabonga. Sithathe. Ngiyakuphosa bangathola ithuba ngane nawe ngageza ngiyakhoza kalazo umashota ngiyakhoza khumbula abantu ngiyehla ngeke umuntu naziyo ngiyakhonza wabuya sithi lamela umkhuhlane ikho amelisha ngiyakhonza ninananga we isilamanesi ngiyakhonza imali uyisilingoba yami ukhuzane ngiyakhonza mama wami uyamazi wami ukuthi njani ujabala ngiyakhonza.